I must say, we came into this festive period well prepared. UNgqongqoshe uthi bangaphezulu kuka 7,000 abantu ababulewe phakathi ka-October noDisemba ka-2023, kanti lezibalo zithe ukwehla esifundazweni iKwaZulu-Natal, i-Eastern Cape kanye nase-Free State uma kuqhathaniswa nesikhathi esedlule. A total of 7,000 people were murdered. It is disturbing and concerning that the number of people murdered during this period increased. This is 3 months beyond the Operation Shanela. Indawo ezifana neNanda KwaZulu-Natal bese zaziwa kakhulu ngezibalo eziphezulu zobugebengu, kodwa ke manje uNgqongqoshe uthi isimo sesiqale ukuba ngconywana. KZN is beginning to do very well. Ekuthweni kwehle ama-crime amaningi, including into eshehluphayo efana noNanda noMlazi, nazo sekubonakala ukuthi kukhona okwenziwayo. Ucele uthi izinhlelo abazisebenzisayo zokulwa nobugebengu ezifana ne-Operation Shanela seyithela izithelo ezinhle. Masibheka izinto ezenzekile nezinto eziqhubekayo maqondana namasu esiwabekile njengo-Operation Shanela and all, isiyaqala ukuthi isithelele iy'thelo, ikakhulu entweni ebhekene nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Inamba inkulu kakhulu, asiyithandi, kodwa kukhona okwenzekayo ukuthi lezo inamba ziyehla. Ehle ngo-1.7 amacala okudlwengula bangu-112 odilika Cele abadixabezwe iziboshwa ezingu-89 ebezibhekene namacala okudlwengula nodlame oluyamene nobulili. Angu-22 amaphoyisa abulewe khathi etholene phezulu negilamkhuba. Imizamo yamaphoyisa yokulwisana nobugebengu bokuphanga imoto ezithwala imali nayo isithela izithelo.